emakhaya. Namhlanje simphathele inganekwane emnandi ekhuluma ngomfana owahamba wakobhukuda nengwenya. Ngiyazi ukuthi uyazibuza ukuthi kazi kuzokwenzakalani. Ake silalela abafundi base Windy Heights Primary School besixoxela yona. Kwesukasukela. Ungwenya nomfana olahlekile. Indaba nguAnne Walton. Kudalo umfana omncane wayehleli ngaphansi kwesihlahla ekhala. Buqamama nalapho ungwenya wayefile ukulamba. Kodwa ngingamudla kanjani umfana odangele? Shuthi ngizolunywa isisu kusho ungwenya. Amanzi kuphela angenza lo mfana ajabule. Kufanele ngimfundise ukubhukuda. Uzothi eseneme bese ngiyamsobozela. Ngakho ungwenya waphuma emfuleni. Waphumela lapho kwahleli khona umfana. Ungwenya wakhuluma nomfana. Wamtshela ukuthi ngingakufundisa ukubhukuda. Uzokwazi ukugoduka. Ngakho-ke umfana wanwabela kungwenya. Bangena emanzini, babedlala emanzini usuku lonke. Emva kwesikhashana umfana wayeneme futhi. Ungwenya wabona ukuthi umfana weseneme futhi. Sekuyisikhathi soba ehle emhlaneni wami. Azibhukudele emfuleni. Khona ngizombamba ngimsobozela kahle. Kuzicabangela ungwenya. Yehle emhlaneni wami manje kusho ungwenya. Ngobani ngwenya? Ubuza umfana. Bengithi ngumngani wami omkhulu nje. Kwangijabulisa ungwenya lokho wagcina eseveza amazinyo akhe ayacijile. Ungwenya nomfana bangena emanzini. Umfana wayekuthanda ukubhukuda. Lapha ungwenya wayezicabangela athi sekuyisikhathi sokuba ngimsobozele ngoba useneme. Kodwa wayevele aphathwe isisu kabuhlungu. Inyoni unukane wayehleli phezulu esihlahleni somkhiwane. Wandiza weza eduze kwangwenya. Hayibo, kwenze njani? Washo etshiloza nangokumangala. Ngiyagula ngoba kuvumi ngidle lo yamfanyana. Ngimfundise ukubhukuda khona ngizomudla enambitheka kahle kusho ungwenya. Awusoze umudle hawu ngoba nguye umngani wakho. Futhi umfundise ukubhukuda khona ezojabula. Useneme futhi manje kumele abuyele emndenini wakhe kusho unukane. Sengathi uqinisile kububula ungwenya. Washo wamengcizela wangena emanzini. Wabhukuda waqonda kumfana owayentanta ngumhlane emanzini ngaphansi kwelanga lase-Afrika elifudumele. Manje njengoba uneme kumele ugoduke. Uma ufika osebeni lomfula esihlahleni kukhona ulindile lapho. Ubani? Kubuza umfana. Uzomazi uma usumbona. Ngakho-ke babhukuda beqonde esihlahleni somkhiwane. Umfanyana waphumela osebeni lomfula. Wabona uyise, wagijimela kuyena. Ngaze ngajabula ukukubona baba, kusho yena. Ndodana yami, ngaze ngajabula ukukubona. Kodwa ngibona ungwenya emanzini obukade ubhukuda kuwona. Akuphephile neze. Kodwa-ke siyabonga usuphephile manje. Umfana wesephenduka ebuka ungwenya. Ungwenya wabuka umfana ngamehlo alambile. Umfana weqhaqhazela. Ngiyakotola baba, asigoduke manje. Umfana webhabhaziyela ungwenya. Ungwenya wantanta buthule enqamula umfula. Yo, waze wanesibindi nangumfana. Angiboni nje mina ukuthi ngakwazi ukuhamba ngiyobhukuda nengwenya. Kodwa-ke khayaze yamnandi nansi indaba. Uma ufuna ukuzwa ezinye iy'ndaba zethu ungazivakashela ku-www.nalibali.org. Siyabonga.